Ukuqoqoda kwensimbi. Lento iqala ngokuthola abangani abakubhayizisayo, ulandele ngokubuya ebusuku endlini awusabuyi ngesikhathi, nomngani wakho awusambizi ngegama, umbiza ngomacala. Mabebhema uyahalela, usuqala ukuhalela insango, mubhema kuphela amahloni, nengoma uzizwa zimnandi, usuqala ukuvalela iy'ntombi, imizwa iyavuka mutayo, usunokufika kini amehlo ebomvu, uyathethiswa njalo. Wena usushintshile, ngenkathi ukhulu ubungekho njalo. Uba nenhliziyo encane ngoba nakho ungabhemile, umeshento umbangela isicefe, imali yakho ihlezi ishodile, senihlanganisa uplani nolova, incika namazeni. Yini eyenzekile izola sekukhohlisile amazeni, usufuna ukusaja, usuphatha ummese, usuqala nezimpi, usunenkani, usalaleli, usubuya ngo-ace endlini yasikonakalapha, once wakwazi ukubopha idamu ufile, usungaphika nathi kuleyo mpilo nje yami idlulile. Sinamaphutha sonke, sinamaphutha elephutha sonke, sinamaphutha. Yeah man, funda ukwamukela, ungayenzi into ezokubuyisela emumva. Ukuphuza nokubhema ubani othe kuyaxazulula? Ubofunda uhlaziye, ubabheka bakuyise emumva, noma iyinde le ndlela, qhubeka ungabheka emumva. Impilo ayifani, ungafuni ukuyifanisa nomunye, sonke siyazama. Ungabatsheli abantu, zama uthule, ngoba umuntu uyakuthakatha ngenhliziyo engakhulumi. Ukudla idakamizwa nje ayama kusisona isixazululo ya mfethu. Le ngoma mfethu yokukunikeza ithemba mfethu, angisho ukuthi ngithini, kodwa mfethu ngathi besiyadlula kwizimo ey'kanje yabo, engekho umuntu ongakhuluma naye. Kodwa mfethu kwesinye isikhathi ubokuhlale wedwa ucabange ngempilo yakho mfethu, ujule, uzosithola isixazululo. Sinamaphutha sonke, sinamaphutha elephutha sonke, sinamaphutha, sinamaphutha. Ayiqoqoda kwensimbi.